inkinga ayipheli, inkinga ayipheli, usolva enye kuvele enye, inkinga ayipheli. Hawu, mzala kanti ushukela ukuphi? Oh, yazi ngathi phelile ushukela. Hamba kanjive ubeyothenga lapha. Hawu, manje mzala unginikeza uyilokhu njani ikhadi? Ya ndoda ngisho thenga ushukela ndoda uthenga 2 kg lapha. Manje mzala ikhadi unginikeza kanjani? Oh, khohliwe ukuthi uphume emakhaya ndoda yaswapha amagulo ala. Oh, kanti into nayigulu zinjani vele. Isho mzala ucungile siphini. Oh, hayi address la. Alright mzala. Antu uyafona. Oh, hello. Hello unjani? Nyaphila. Unjani kodwa uboy yena lapho? Uyajwayela. Kunini ngimfonela kodwa ifoni yakhe Oh, ayingeni. isho inkinga ifoni yakho ishiyela and vele yahlupha vele ifoni yakhe. Oh, alright uyajwayela kodwa. Hayi no uyajwayela vele la. Oh, ukuphi vele yena? Ngisamthumela lapha eTolo ukuthi ayothenga ushukela yabo ukuthi azokwazi vele ukujwayela abantu yabo. Oh, phela uhlakaniphile uboy wami. Kunjalo. Umtshele bengifonile. Ngizomtshela. Ungayibhemisi lezi zinto zakhe ingane yami wena. Bye. Mzala konje uthengithengeni? Yo, ngithethe 2 kg yoshukela. Isho khohliwe yazi. Yo, Hayi, ngathi lawo lo muntu lo basheshe bamncoma ukuthi uhlakaniphile. Bani, futhi. Hayi. Oh, supply. Hey ndoda. Wola ndoda khamba kanjani? Khamba kahle. Ya manje bengifikile manje izolo ngithi manje ngizothatha istaff manje lapho manisha azange ukuthola. Oh, abe ngisaphumile. Right, manje sikhona namhlanje. Yes, khona vele benginanda sona izolo. Okay, anyakuzwa. Bheka manje ngiyavela lapho manje yabo. Kuya ngisamele ngithole umuntu ozongigadela le business lami vele mengiza ngizostocka lapho. Oh, hayi already ubona ngawe musufika. Alright, hayi. Ngiza nje manje. Shosho. Alright. Hola. Kusini. Grand. Shukiswe na. Mnandi. Ngisazephela ngesiteps salasitime phela. Lutoni ukhumbula ukuthi wagcina ungawenzanga kahle umsebenzi. Awu kanjani manje? Wathatha ifoni umuntu orong mara yazini asiphume lapha yazini manje khona la ngiyakhona yabo. Okay. Ngiyothatha le staff lezi. Yeah. Shuthi manje wena mongankatela business lami nosale kusotha ngasi staff mosabo. Okay. Ya ungabe vele uthatha kancane Uthatha kodwa kancane ne. wena akuthembi wena yazina. Sam nodungalinge nodungitshontshele nodistaff sa. Hayi khuleka ngizokuthi ubusho ngizole ndawo yena. Alright ke sure. hayi mzala nguthola ngishukela. Hawu. Then wena isithini la endlini vele? Ugqone egown yami. Hayi cha nto ngijwayela kahle ne. Ngijwayela ne. Ndoda umancane ndoda kanti isithini? Baba hle mina ngisabi ne. Ngalusa ndoda mina ne. Hayi nami ngalusa baba. Hayi ndoda ungijwayela ne. Hayi ndoda baseka phansi asifethu ngikhathele wena ndoda seka phansi straight. Wathi futhi ngikhulu legama yakho sivale. Hayi ndoda ngijwayela wena ngigibele ekhanda ngiyakubona. Asamseka phansi sami. Hey. Namhlanje uzongazi kahle. Hawu ngijwayela. Hayi khuleka baba siye ndoda. Siye. Ngeke ngakuyeka kana. Hayi ndoda ubufayine egown yami. Ukhona yakho ngakuyeka nasi space nasibambana. Hayi yiso baba. Ngoza baba. Siye baba. Wena dazi sokuzoba yazi ayikho le yakho. Hayi ndoda akunankinga vele ngifuna makunjalo vele mayingekho. Okay. Hayi qala baba. Qala baba. Qala wena. Hayi ndoda qala. Baba kwathi ngijwayela wena.
Hayi ubuthulula lapho. Hayi wena. Hayibo. Hayibo. Nina nibelani Nangu ho. Uya no. Nangu qalile. Okay mina ntatha. bengalamuli qhubekani na nini Ndoda siyeke into sezayo. Wangiphimisile. Cina shale ndoda bese yaphela le nto la. Okay. Inkinga ipheli